Namhlanje ke usuku olukhulu esibongile location sinensizwa la MfokaMashiyakulenga Cebekhulu. Kuyadlalwa ke la namhlanje kuthiwa kuhlangene ama legend umabesho. Cabe ngifuna ukuzwa nje kulensizwa ukuthi ingangichazela yini kabanzi ukuthi kwenzakalani namhlanje. Ngibingelele Ncube kanye nabalandeli be-channel yakho. Namhlanje sisesibongile eMpumelelo Stadium lapho khona kuhlangene khona ama legend labo bantu abakade bedlala ibhola kudala. Singabala oSiyabonga Sangweni, bonke labadlali babenamagalelo bakwaZulu Natal babizwa ngokuthi iKZN legend, kanti futhi kanye nama legend akhona lapha eMzinyathi okuyithina sezimpunga sezindala okwakade sidlala lapha egroundini. Namhlanje ke kahle kahle kuhlangene uDepartment of Sport kanye no Department of Health lapho kuzogqugquzela khona ukuthi abantu begomele phela ukhuvethe. Ziyadudulana ke kade idudulana ke umdlalo usuphelile manje, iscore kube u2-1 ama legend lawo edlala phesele awenile ngo2 kwase kuthi ka ama legend lapha eMzinyathi kubeke soku1. Umdlalo omuhle kakhulu ke msakazi noma wena Ncube MfokaNcube kulolu hlelo lwakho ngaqinisekisa nje ukuthi konke kuhambe kahle, zonke izinto zime ngomumo, bekukhethikhethi wonke umuntu idelile. Siyabapela impela bekudela umakhasana impela ngishokoza. MfokaMashiyakulenga likhona yena wena olushayile igoli, cha hayi mina nale ngivume nalo igoli. Mntaka baba anginaba ngilitholanga leli thuba khona ilanga belishisa ngeke ngiqamba manga umuntu uzamile neposition ke ngidlalayo kusemumva bengivimba bona mina lapho bekufanele bezokora imvula. Ngizamile nami ngaze ngaphebeza nezandla. Wawudlalela ziphi ke njengoba usho ukuthi wena usuyi legend, izipho wawuyidlalela? Shuthi ngizothi siyi legend nje ngokwesigaba se district, nami la engisuka khona ezweni lale emahlabathi njengoba sengilapha. Ngangidlalela iYoung Stars kwakuyiteam impela eyidumile enkulu ngale ngekhathi zethu sakhula sengamajongo. Wawuyibambe kuye yini 5? Ngangibambe ku number 2 khona kuyi right back, right back number 2 ngesikhathi sakudala, kodwa ke sokwathiwa manje right back. Angaphansi kwakho nje amagoli ungumdlali lokho waqala ungathi mangaki? Ayingasho ukuthi adlulile impela kwali15 emsakazi impela. Ayi15 nje kuphela? Hayi impela ayi15 kwazise kusho ukuthi ngasho ukuthi njenge defender kulokhu kuyathakasela impela ukuthi ile defender lithi malifike phansi kwamabali likwazi ukukora. Manje wena MfokaMashiyakulenga ngokubona kwakho mfowethu, abantu likhona kodwa isasasa abantu bayayiveza ingalo zabo ukuthi bezogomela lelo khovethe sibhekena nalo mntaka baba. Msakazi ngasho ngithi ena likhona isasasa, noma ke phela singeke sakubalekele ukuthi abantu basenakho lokhu ngabaza ngendaba yokugoma. Seyikhulunywe iningi izinto, kodwa ngicabanga ukuthi uhulumeni ngalezi indlela ahlanganisayo nama legend lapho eqoqeka khona abantu abese babiza abantu ukuthi cha bobo akuveze ukubaleka kokugoma. Siyabonga mfowethu isikhathi sakho. Ngiyathemba ukuthi nangelinye ilanga siyophinda futhi sihlangane sikwazi ukuthi sidingede udaba oluthe ukuhlukahluka. Mangithokoze mntaka baba. Danke bhuti. Danke. This is Brian Kamncube TV, brought to you by Hiker Nation and Chickens. If you enjoyed this video, please do not forget to subscribe, like, and share.